Hayi namhlanje ke ngizochaza imfihlo ka Dr Nandipha no Thabo Bester. Ngifuna nje ukuthi sike sibuke kwenye level lento imfihlo ka Dr Nandipha no Thabo Bester. Ngolosithathu ngizokhuluma ngale nyanga le engizothi ididekile ngoba isidlalela ngempela ke etshene ezifayo lethe uNkulunkulu uthwele yathi uNkulunkulu wathwala ngoJesu yane abanye abantu bayazenza kodwa izinto ezigcina ziphoxa abalandeli bakhe umuntu ngoba khona abalandeli abakulandela noma ushaya amaflop kodwa ngezathu bami nawe ngezathu ezahlukahlukene. So uyabona ke bengabe abantu bezoshaya lawo maflop lawo bengifuna nje ukwengicabange nje few minutes mase ngiphinde ngiyabuya kahle. Abantu bayakwenza amaflop emadoda lemhlabeni. Bayabuza abanye King Baba uyapi ngizala. Umuntu enza amaflop kube sengazuthi isona and ayikho into ebhlungu njengokuphoxa umuntu osuke ewumlandeli wakho noma ingayiphi indlela. Sacela ngoba ngiyabona abantu cha ngizoyichaza ngolosithathu le ndaba kaNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu kungani kumele umkhonze, umhloniphe, mdumise. And leyo nyanga nje ngizokhuluma ngosithathu ayibicabanga ama-angle wokulungisa lo monakalo ewenzile. And futhi angifuni ukuthi ngiphendule ngale nkulumo ngoba ayikho ezingeni lokuphendulana nami. Okwami ukuthi ngikhuluma ilalele kuphela, hayi ukuthi ngiphendule. Angikho lo level. Ingqinamba engayinqoba ukuze ngibe la ngikhona ngokwa spiritual world azingivumeli ukuthi ngamane nje ngilo ngiphikisana usigujana ukuthi ngimtshele usigujana kufana noma unengane. Ingqinamba sokuyinqobe njengomzali azikuvumeli mawukhuluma ingane yakhe kuphendule. Uyayitshela ingane uyikhomba indlela okwayo ukuthula until he or she do the right thing. Hayi uthi uyakhuluma unepower nansi inyoni lokuphendula yikho leyo nto. Kufanele bengabe unepower nje uthi uyakhuluma uyakuphendula inyoni. Ufuna uma unepower khuluma inyoni ihumzele kodwa ithuli lingabe naso isibindi ngoba mayithi iphendula mina isuke vele izoyithola idiscipline yasemazulwini ngoba angivele ngikhulume. Mina ke uNkulunkulu ngimhlonipha ngezinga eliphezulu futhi ngilange ikhona ngenxa kaNkulunkulu. Kodwa lokho ngizokukhuluma ngolosithathu ngoba ngifuna ukungena deep ngolosithathu. Ngena deep okwanamhlanje ngizokhuluma nje ngemfihlo ka Dr Nandipha no Thabo Bester. Lana nginike imizuzwana nje khona encane ngisakulungisa ngizoqhubeka naye. Ngifuna ukukhombisa abantu ukuthi how far I can go when it comes to kwimpilo yaka spiritual world. Khumbuleke mina yonke into engiyishoyo ngiyisho from ipower yaka spiritual and noma yinto engiyishoyo isuke izorelate nokwasemhlabeni. Ingakho ngishilo ngathi kumele aphenduke i-stage witness and nangampela futhi base inhlelweni zalokho
ukuthi aphendule i-state witness. Ngaphinde ngasho futhi ku live wami odlule ngathi uNandi ufakwe umoya uBester. Ngakusho lo ngathi ufakwe umoya uBest. Mawuthi umuntu ufaka umoya usuke uthi ube instructor ukuthi akenzeni ngasikhathi sini. So njengamanje ngizobuya naleyo umoya ke manje mawusofakiwe uzohamba kanjani lo moya ofakwe ku Dr Nandipha. Ngiyabuya ngisamusa into encane. Ngiyabuya ikhuluma into engingayazi mina. Wena unyanyawo futhi hayi fuck off. Wena unyanyawo nje fuck off. Phela awukwazi ukuthi kuthiwa akekho unyanyayo. Umehluko nje wena unyanyawo fuck off. Awukwazi ukuthi ngingathi ngikhona mase ngibuka abantu bezodelela amandla kaNkulunkulu sikhona. Sibona abantu bedelela amandla enkosi yamakhosi uJesu sikhona. Ilokho nalokho kuyayinweshulela. Bayawazi umsebenzi owenziwa uJesu emhlabeni nge-instruction kaNkulunkulu. Bayawazi lo. Ngiyabuya kodwa manje ke ningilinde. Ngidinwe ngiyaveva futhi kuya ngokwami nje losithathu belizoba kusasa ngo8 ngabe likusasa ngoba ifuna ukuyikhuluma le ndaba and yangishisa. Inyoni ngizobe ngitshana 99 nje ngithi fuck off indaba zosigujana. Hayi. Emhlabeni umhlaba awuyona lento othi mawuyicabanga ucabanga ukuthi yiyo something else.
Igama kuphaka isibongwane sami bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta uphaka udakwe yini ingole ebhuqabhuqa imizi abafakazana ngotholodwa likamentshisi ithuluza ngihambile ngalifica etsimini uxamuxakile kuzoshuba kusangenzeka newa yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwadubhadwa ikhulu kufuka amakhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana. Cha ngizocela ngoba khona isimo engisasilungisa ngizocela nje ukubuya ngizocela nje ukubuya ngo5 o'clock nje ngiyabuya ngiyaxoxa kakhulu kunina nonke lapho nikhona khona nje isimo esincane ngifuna ukusebenza esigodlweni konke engifuna ukuyiconfirm incane nje yabo nani niyazi ukuthi indaba lezi ayisuke ekhanda kumina konke encane nje ngifuna ukuyiverify from esigodlweni yabo encane mangibuya nje ngizobuya ngawo nje u5 yabo ngoba nginqena ukuthi ngilo ngihamba la ngoba mangihamba ngizohamba 10 minutes mase ngiyabuya kanti idatha liyaphela yabo kunabantu abakhala kakhulu ngedatha ngifuna nje ukuyoverify something nje esigodlweni yabo so ake ngibheka ama comments ukuthi athini ama comments athi ngihambe ngiye esigodlweni noma silinde u5 yabo kufuna into encane nje I need to verify something nje ngizobuya nje ngo5 nje or before that yabo or before that kodwa if you verify because le ndaba yona Nandipha ika special kakhulu bese ngiwaphetha ama details manje khona indlela engifuna ukubheka ukuthi ngizoyibeka kanjani le ndaba because it's very sensitive so ngisaye esigodlweni nje ngizobuya manje mase ngibuya manje kodwa le yangolosithathu le yokuthi uthe uNkulunkulu uthwele usigujana cha nginayo leyo angidingi nje isigodlo nginayo umihluko ufuna ngisho ngolosithathu ngo8 ebusuku leyo uyabo kodwa le nje I need to verify something from isigodlweni manje mangiya khona i-network iyaphela because it's underground yabo ngiyaxoxa kakhulu nje nini ngibekezelele but ngizozama kodwa nje into esengayenza nje ngo5 nje ngizobuya mangibuya ngo5 then ngizobe sengikhwela phezulu kwendaba or before 5 nizobona nje mase ngi live ngizobe ngisalo ngisicabangela idatha papa yini.